Impi yama-owner kunzima ukuthi iphele futhi ngeke iziphele. Ya siyamuzwa nje uBhekiceli ekhuluma. Bhekiceli ngizwile ivideo ekuyavela lapha ku TikTok okhuluma ngendaba ama-owner ukuthi uyazama ukuyisolve le nto yama-owner kodwa manje ayipheli and inkabi zisuka khona la kakhulukazi eKZN eNatal. Le nto yama-owner ngeke iziphele and nalento yobunkabi futhi ngeke iziphele. Le nto iyoqhubekile nje one way. Imbangela yalokho ugun shop. Kahle kahle indlela yokuqeda le nto yama-owner nalento yobunkabi indaba inogun shop. Yabona mangingavala ka gun shop ukuthi abantu abangayi kokwenza ama firearm. Lezi ibhame ezisemthethweni ezithengwa abantu izo lezi ezenza ukuthi zigcine kufa abantu. Mangavala lento yama firearm umuntu angayi kokwenza firearm. Umuntu ofanele enze firearm, umuntu ofanele abe oba iphoyisa. Umuntu ofanele oba ibodyguard, umuntu ofanele ayoba isosha. Zo3 lezo zinto. Umuntu ofanele oba isecurity. Abantu mama firearm ilabo. Uma abantu beyothenga ibhamu, umuntu angathi mase ne firearm ayokwenza competence emva kwalapho uthenga isibhamu, usithengelani lesibhamu ngoba lesibhamu asithengayo yiso lesazophucwa sona mase siphethe siyodubula abanye abantu ukuze baphucwe ibhamu. Angeke ziphele lento yobunkabi uma ingakavala lento ka gun shop. Ugun shop kahle kahle ngokomthetho kufuze ngabe udayisa ibhamu, udayisela abantu abanezitifiketi zokuba nama bodyguard. I-bodyguard umuntu oyoba i-security oyoba i-bodyguard angabi naso isibhamu abe ne-firearm kuphela. Isibhamu asithole enkampanini e-office ukuthi nasi isibhamu uyogada ubani, hayi lento ukuthi abantu babe nezibhamu. Yabona manje uma engathatha isinqumo sokuthi abantu abanezibhamu ezisemthethweni ayi-reverse ibuyele emuva. Abantu abanama-firearm abawaphatha ama-firearm anankinga anga-reverse but umuntu uyozithola isibhamu mawukuthi une-firearm usefuna ukuyoba i-security ahambe o-register laphana ema-office abe i-security bese isibhamu esithole e-office ngalesikhathi eyogada sibe ney'namba ukuthi lesibhamu ukuthi siphume nobani. Labantu abanezibhamu engekho emthethweni batshela kuthiwa abayibuyisa ngeke baze baboshwe. Ngisho ngathi umuntu uphethe i-AK-47 full auto le engafunakali le eMzansi ayibuyise angaboshwa futhi. Lento isangalungiseka kodwa kuukuthi kunzima ukuthi ilungiseke uma uBhekiceli angeke azayenze into ekhulunywa yithina thina sibancane sibukayo lento ukuthi no lento le inkingi ila. Inkingi no gun shop mangisuka manje ngiyothenga isibhamu lapha gun shop ngizosithenga lesibhamu after 6 years, after 12 years, after 10 years ngiyafa. Mangifa lesibhamu siyasala kwi-safety. Ingane yami izongena obukhotheni mayisifuna ukuganga. Ithatha lesibhamu amaphoyisa mesefect ubani wayenesibhamu ayicha umkhozi isibhamu sakhe salahle kanti isiphethwe ingane yami. Ihambe yoganga ngaso. Lesi sibhamu engisithengela gun shop emthethweni yiso lesi siyokhomba abanye abantu ukuze baphucwe lezi ibhamu. Imbangela lezi ibhamu engekho emthethweni ugun shop. Lezi ibhamu lezi ezithengwayo indaba abantu kuthiwa bathenga ibhamu esemthethweni balokho beyigade kanti amaphoyisa okwenzani? Ngoba amaphoyisa umsebenzi wabo ukugada abantu. Amasosha ukugada izwe. Ayikho impi ezoqhamuka ngale eChina izengala ekhona amasosha. Abantu uma befuna ukuphatha ibhamu mele bahambe ongcono bobhalisa lapha emasosheni bafunde benza ama practical benze training baba amasosha bafike baphatha ibhamu khona lapha. Lento ya gun shop ufanele ivale manje. Ukuze lento ayilungise uBhekiceli mele ahambe atshela abantu ukuthi abantu abanezibhamu engekho emthethweni nezisemthethweni abayi-reverse lozo ibhamu kuyele emuva. Ngoba lesibhamu ogolozana sesilapho kuwena esemthethweni esine-firearm ne-copy sense ne-license. Leso sibhamu leso mawusufile sisosala lo muntu ezosiphatha uyophucwa mese ephucwe leso sibhamu yiso leso sizokhomba abanye abantu ukuze baphucwe lezi ibhamu kuze kuzaleke lezi ibhamu engekho emthethweni. Isibhamu asiyi-1 esingekho emthethweni yiso sizale ezinye ibhamu. Isibhamu sisodwa siyayizala ibhamu eziwu-20 ngoba mangisithatha isibhamu siyi-1 ngiyokhomba ngiyampuca umuntu isibhamu ngisidayisela omunye nomunye uyokhomba. Into eyenza ukuthi lezi ibhamu zize zibe khona ilapha ka gun shop. Uma ngingatshela ugun shop ukuthi abangayikhiphi ibhamu umuntu angasithenga isibhamu one firearm ne copy center. Umuntu mayokwenza firearm azi ukuthi ngiyokwenza firearm ngoba ngifuna ukuba yini i-bodyguard noma i-security noma iphoyisa noma isosha. Umuntu ongayilutho onamabhizinisi akhohle indaba ama-firearm akhona amaphoyisa mayenenkinga kubezwa amaphoyisa ngoba uBhekiceli angenawo amaphoyisa. Amaphoyisa kanti umsebenzi wabo ngoba ukugada abantu. Into eyenza ukuthi imoto yemali ishaya kangaka ngiye ngibuka ama-bodyguard megada imali. Ama-bodyguard megada imali uyabona ukuthi asakhululeki la tatazela elo itatazela yini enza uthathatazela ingoba yazi ukuthi imoto ziyabanjwa. Yini imbangela eyenza ukuthi lezi imoto ezibanjwe lezi ibhame engekho emthethweni.
Yini imbangela lezi ibhamu engekho emthethweni ugun shop lezi ibhamu ezinkulu esilanda lapha ka gun shop sithenga ngithi ngifuna ukuyigada ngerifle babuya abantu bayithathe le rifle bayokhomba abanye abantu bathola amanye ama rifle angeke iphele lento yomkabi impi ama owner angeke iziphele lento yokushaya kweemoto zezimali angeke iziphele lento yokukhonjwa ama garage angeke iziphele so wena bhekiceli imali uyisukumele lento ukuthi lento ayenzeka uma uhluleka ukuyenza lento ikhanda soqhubeka silishaye ngoba phela ibhamu ziyafika so liya kanjani ikhanda ibhamu ifika nayi imali kuthiwa shana nangumuntu nayi imali engaka ngizothola imali engaka ngeke kuvele lokho kungenzeki but uma ungathatha isinqumo sokuthi abantu nalabo abanamacala njengamanje ababanjwa nezibhamu ezisemthethweni abasa attend icrash yonke leyo nto abantu baqale kabusha kwa wena uqale kabusha ucrash yonke leyo ama case uthi ibhamu ayibuyele back abantu abazokhishela ibhamu abantu abane certificate zokuthi mina nginenkampani yama bodyguard umuntu ofuna ukugadwa ahamba olanda ama bodyguard umuntu ongeya afford ama bodyguard akhona amaphoyisa amenenkinga ofanele amaphoyisa umthetho ozogada wona umuntu afford ama bodyguard akalanda ama bodyguard amgade isizwe sizogadwa yini amasosha ngalokwalokho angeke iphele lento le yomkabi iyohlezi ikhona kuyoze kuphele 100 years nawe ufe kube khona omunye ozogada naye futhi afe kube khona omunye ozogada naye afe ngoba sisangena ka gun shop sithenga ibhamu sibuye nazo babuye bazoyikhomba abantu bayithathe basayithenga abantu ibhamu babuye nazo zihanje ziyokhonjwa ithathe iqhubeke lento futhi ingapheli so into engaqeda lento yomkabi into engaqeda lento ukuthi abantu babanje inkunzi into engaqeda ubugebengu ukuthi abantu abanezibhamu ayibuyele back bese kukhishwa isinqumo sokuthi umuntu emva konyaka ongaka emva kweminyaka ewu2 kulo 6 month akala 6 month ukuthi kulo 6 month ngifuna abantu abanezibhamu bonke bayi reverse ibuyele emuva ziyohlala ka gun shop ziclash kabusha namamedwa zirenew kabusha ehlala ka gun shop ziyolandela amasosha ahambe awuphatha ibhamu amaphoyisa aphatha ibhamu ama bodyguard aphathe ibhamu umuntu angabi naso isibhamu esisemthethweni umuntu angabi naso isibhamu esingekho emthethweni ozobanjwa nesibhamu esisemthethweni ozobanjwa nesibhamu esingekho emthethweni anikeze isigwebe sakho ukuthi lelo cala lela likhulunywa uma ubanje naso leso sibhamu right handed kuye sakho 25 years full or 35 years full or 15 years full ukuze abantu baqhelelane nezibhamu ngoba lento ngeke iziphele even namaphoyisa azohleze edutshulwa angeke izingeneke kakhulu mhlambe kubhekiceli lento uma ngikhuluma eyizwa ngoba ngiyazi ukuthi ngasifike kuyena angeke izingene kuyena kakhulu endlebeni ngoba akudutshulwa yena futhi akudutshulwa umndeni wakhe kodwa mhla kwadubuleka umuntu oyedwa wakhe ubuzoyicabanga lento ukuthi yazi imbangelo ukuthi umuntu wakithi adubuleke ugun shop lokhiqiza ibhamu ezodubula abantu